Eish, sengixoxe nayo indaba nayo. Hey, kunenye indaba eyavela lo umfuna siyahamba ekuseni siyavuka vele ngiyageza emsebenzini. Okay, hayi sihamba okay sengidibana nala engisebenza nabo sihamba sonke. Besihamba sonke kufika kulenye indawo nje. Indawo ine-garage. Hawu. Kuma imoto ilayisha umthwalo lapho. Hawu. Ngiyayibuza ukuthi manje umuntu mhlawumbe ukhathele noma njena oba mhlawumbe uyaphumula acabanga kanjalo. Hayi. Avela umuntu efasтерini hayibo. Akhwebe lengihamba nabo ababoni. Hawu. Akhwebe umuntu. Akhwebe efasтерini. Hawu bengithi ngiyabona ukuthi hayibo. Nanga umuntu uyangikhweba. Ngabe yini? Ngitshelile ngihamba la ngithi nale moto lilayisha izinto lapha nanga umuntu uyangikhweba. Hayi. Hayi ngithi hayi asengiye batshela labo ukuthi bangishiye. Hamba bafika avula ifastela. Hawu, angibingelele ngivume nami. Hayi. Aqala athi uvelele inkinga. Noma ngathi inkinga lapho ngithukile nami. Ngithukile. Ngifuna uncama ngithukile ukuthi hayi manje. La uthi uyangazi noma njani. Hayi ngibuye ngithi hayi. Asengiyeke ekhuluma. Okay, icala nedaba ithi isuka ngazi ku-Treshad. Wasephelile ngumsebenzi. Okay, wabuthi izinto zakhe bakasezekhaya. Athuze ekhaya ebusuku. Lapho uthi uhamba ebusuku. Usuka ebusuku le Treshad. Hayi uthi ahamba. Bafika kwelinye ibridge. Uthi abona intombi. Hawu. Uthi bekayibona le ntombi yindle. Athi hayi asemilayisha. Ayilayishe le ntombi. Uthi ahambe naye. Baxoxe nje. Hey bese uthi ke ngoba yena vele skate bese ngamdlula skate athi hayi asengisoma. Asoma. Makasoma. Okay, athi hayi asoma akhulume naye. Imtshele le ntombazane ethi hayi yona ihlala endaweni ngapha kulamaplaza amanye ngapha. Yabo athi ke hayi ithi ke le ndoda hayi sengiyitholile masintombi futhi sengiyolala khona. Yabo. Uthi hayi ahambe nayo. Athi ke naye solala ekhaya usho intombazane. Itshela yena le ndoda. Uthi hayi avume. Bahamba. Uthi afike alale. Okay bahamba ngeke. Uthi vele yinhle le kamero lale ntombazane. Uthi lihle. Shangale kumbhede labo kuma-queen so. Hayi uthi asithene. Ahlale. Okay bese kufika lapho sekwenziwa khona ucansi. Uthi hayi balenze. Hayi after khona athi hayi sengilale. Uthi alale. Hawu makalala lo muntu hawu. Uthi phaphama ekuseni. Bathi uyaphaphama ekuseni lapho uthi hey. Hayibo. Wenzani? Bathi ulele ecenga umfula. Makalele ecenga umfula ke. Bathi uthi hayibo iphi imoto? Imoto ile ngasemgwaqweni. Le kudeni. Uthi amangala bathi uyavuka la abona ikanda lakhe. Hayibo ikanami phela le. Lapho ungcondo umuntu ugcwele emadaha bebalele ecenga umfula. Hayi uthi ayithatha ikanda lakhe akhuphuke. Ayimotweni. Hey bekathi soyeza uthi khona indawo lebuhlungu.
hayi ibuhlungu le ndawo uyamangala la uthi manje hawu ngoba le ntombi bengithola ebusuku ayisekho kanjani nale kule queen bengithi ngidlale kiyo into ngalala ngequeen ngilele kulonanga kule kanlami hayi uthi hamba gibela imoto gibela imoto nami into engayibona lapha hayi ngiyayisaba namanje ngiyayisaba singaphambili salomfo hey hayi uthi agibele emotweni agibele hambe hamba njengoba sekafika paka lapha kuleyo ndawo hey ngathi ngiyabona nami ngabona ukuthi hayi kunzima siyachaza ukuthi ke sebachaza ke labachazayo ukuthi hayi lapha kule ndawo la afike wathola khona le ntombazana kwenzeka ingozi chaza ukuthi yena ke walala nesibhuku ngoba umphambili walomfo bungabukeki usabeka ngoba ngaphinde ngaze ngabiza labanye sema lapha sabuka abadala ke basho ukuthi kusenokwenzeka ashone noma uma ngashoni angeke ukuthi asaba nomfazi angeke sakhona ukuhlala ngomfazi ngoba vele bidimele kakhulu leyansizwa sengize ngayikhohlwa lesibongo ukuthi eyakwabani kodwa hayi bilimele kakhulu nami ngasaba kwagijima igazi ngathi ngimona hey bafithu niboqaphela emgaqweni niboqaphela kulikhulu